sinenkinga nje okunye lapha ngifuna uku-address esinayo thina asisukuthula thina futhi we won't be apologetic for whatever that we are going to say. Okunye thina sithuka ama-Zimbabwean usuku nosuku la basithuka basiqonda nje kithi ngqo basibize ngamagama la asikwazi ukuthi sithi sithuka abantu kuleli lizwe sibe sifanele sivike nina la ngaphakathi eSouth Africa asikwazi ukwenza lokho. Kwanele lokho ukuthi sithuka ama-Zimbabwe sithuka abantu abanensila ngisho entanyeni sithuka abantu abanensila emva kwamadlebe la abasithukela ukuthi khona ukurong esikwenzile kibo but basithukela ukuthi sikhalaza ngezinto ezirong ezenziwa eSouth Africa ezenziwa kodadewethu ezenziwa enganeni zethu basithukela lokho ukuthi kufanele sithule thina siba embrace just because uRamaphosa is saying nothing about ukuba kwabola nezinto ezimbi abazenzayo sekufanele thina silokhuze sibakhotha imdidi yobabili asikwazi thina ukwenza lokho asizonto ezokudlala thina labantu bala eSouth Africa kubona abasupporta laba bantu sizodila nalaba bantu na kanjani futhi akekho umuntu ozohlala ongezukuhamba nalaba amphoyisa abathatha bawagcina ema-police station babavikela kuzofika isikhathi la khona okugcina kuphoqa ukuthi kufanele kusho isidleke kwesi sikhathi kuyenzeka ukuthi uma ubona inyongo ibaleka ngene ehlathini vele ushisa ihlathi kuzogcina sekufika lapho asifuneki ukuthi kuye lapho ingakho sinikhuza sithi izinto enzenzayo ziyekeni nani ngaphezulu kwabantu nini ungatsheni ngoba iqeqabana mhlambe ukwazi ukubhuka lezo bhamu ukwazi ukuyibhuka ucanga ukuthi uvikelekile uyinkosi uNkulunkulu ngesikwazi ukulokhu ukukhola to order thina akekho umuntu ongasehlula thina singihamba phezulu kwakho abantu banamandla kababantu ngisho uhulumeni wakho wabantu umina akakhiwa nini ayini zintsha mina ngihamba seningene ezikhundleni nakho nizosifida ngabantu ukuthi ubani umuntu ofanele asiphathe nini bese nezi imithetho enishayayo ingcinezele thina yonke imithetho enishayo nini awukho umthetho osupporta iconstitution yalelizwe enushayayo konke nikhuluma ngicelezela umuntu waseSouth Africa nini. It's only South Africa that is taking care of foreigners. It's only South Africa that is rejecting its citizens. Amanye ama-countries abeka kuqala abantu beso because ibona abantu abakuhulumeni. Even when it comes to services abantu babekwa kuqala uhulumeni mabe kufanele provide ama-services kubantu kuzakhamisi ubeka abantu kuqala beso nanithi abantu labo khamba thina sibalokhuza asiba-embrace thina asibakhotha imdidi asikwazi ukwenza lakho thina ingakho sibeka sikusho futhi lokho we are not even apologetic for them if kubiza ukuthi nisibophele lokho but sizobatshela abantu thina sinamandla okwenza lokho sobatshela abantu ukuthi uma ngabe kuwukuthi laba bantu bokuhamba juthi miyabala abezinto ezirong anifuni bahambe sabashilda akekho umuntu ozovota sonikhombisa ngalilanga sonikhombisa amabele enyoni ngalelo la nowabona amabele enyoni iyancelisa uma kushaya uNovember 4 ningavumi ngisavukela laba bantu bokuhamba akekho umuntu ozovota lolo suku lokuvota soliphendula silenze enye into engingayicabangi nini qhubekani nina nenza into enzenzayo qhubekani laba bahole bakhama bezosabisa ngephatha sabi thina ungazi osabisa sabi thina angazi nozosabisa ngazo saswa ukuthi ubosha sikwe sabi thina asikusabi ukuboshwa into esisho kunina kuphela ukuthi thina mangabe kushaya usuku lelo khuza sifuna ukubona novotela onyoko sifuna ukubona thina sizokwazi ukuthi faka ilokhuza inhlabathi elokhuze epartition lane so ifanga inhlabathi thina sizobona ukuthi njengoba nisebenza nje ngoba lini umsebenzi wenu kuphela ukuthi nivotelwa abantu thina yona umsebenzi wenu kusona sinkwaseni masingasavoti nje sobona sizobani uzovotela abantu sobona akekho umuntu ozovota that's why sinitshela sithi even ingane lezi zethu njengoba kuzovala nje for i-second term ikole sinamandla ukuthi sithi izikole zingavulwa until sidemande safety for ingane zethu until it is safe on the street for our kids sizokwazi ukwenza lokho if you don't want or if you are not prepared to listen so niphoqa ukuthi nilalela sinazi indlela thina zokuphoqa umuntu alalela ngeke abazali nabantu bomphakathi bavumela izingane zabo zihambe ziye estradini ngoba inganeni ikhulele ezikoleni so if ingane ayiphephile sibona ama cases anyuka ezingane ezilokhuza ezidla ilokhuza izinto ezisuke ifaka poison sizoyivala i-country thina ngiyakhohlwa ukuthi
ilokhuzana imajority abantu abakhona South Africa abantwana more particularly izikole izingane mangaze kufike lapho khona esi-instigator khona izingane sema school sitshele thina izingane sema school azifuni ukusilalela ingane za school asazi ukuthi ngoba futhi ayibophe ukuthi nozenze njani zone keep ama office la nihle khona ama official la corrupt nophuma ngigijima zone mbulala futhi izingane asifuni kodwa ukuthi kuye lapho zone kade nezingane soyitshela izingane ukuthi siyala kulo kodwa inkinga yethu usibani bani uhlele endleleni yethu yobasiphi sifuna ukubona ukuthi nodubula ningane ningasidubula thina kodwa sifuna ukubona ukuthi nodubula ningane South Africa njoba zingane so ikhiphe thina ingane kunama colleges inqwaba sikhiphe ingane sitshela ingane ukuthi maye sekungangani phindani lokho kwenziwa iyouth kango1976 soyitshela ingane zethu umlando uyayiphinda phinda soyitshela ingane ekusedluleleyo maniqhubeka kanenza into enizenzayo sinaloba silwa asenendaba nathi thina vele senisilimaze kakhulu thina ngeke futhi salapha sakheka thina sesinenhliziyo ezimbi thina ngeke sasilungisa uzwelo senalo kwase silole ingane ukuthi at least zikhulule kwe environment esafe kunzima eSouth Africa njengamanje ukukhulisa ingane ukhulisa ingane ikhula nezingane zama Nigeria ikhula nezingane zalabo okoko bonke labo lokhuza amaSomali ikhona ingane ingazi kahle kahle ukuthi ubani nokuthi lelizwe elobani ayiyazi ingane noma ikwelinyizo noma isezweni layo ngenxa yesimo esikhona elokhuze esikhona esenziwa abantu esingazenzekeleli ngcono kuwe ngenhlekelele singenayo control kuzona in this case izimo ezenziwa abantu ngamabomu futhi ngenhloso okuba kungesela imali ngoba there are people that are benefiting from all these atrocities. I'm 100% sure all these atrocities in our country, there are people that are benefiting from these atrocities, and they are trying at all costs to shield those that are responsible. West Point, they are doing this at the risk of South African citizens that are voting this government into power. It's wrong, and we won't be quiet and sit back and allow anything to happen right under our watch. If you want to kill all of us, so be it. We are prepared to die. It's okay if we will be dying for the future of our children, for the safety of this country. That's what we are going to do. That's why we are going to make sure that we are not going to vote on the 4th of November 2026 for provincial election if our demands are not met. We are still talking. There comes a time when we are not going to talk. We've been talking for so long. There comes a time when we are not going to talk. When we'll be forced to act. It's not because we are the so-called vigilante groups, what you call us every day here. It's because we are tired of these atrocities in our country. We want this country to be safe for our children. We want this country to be safe for our families. That's why we are not going to vote until our demands are met. Because no one is prepared to listen to us as citizens. Every time we try to attract the attention of the president, he's showing us the middle finger. He shows us the middle finger. Every time we're trying to say something, he's not prepared to listen. But when foreign nationals take to the street, the president would go to the media to label South African citizens as xenophobic people and vigilante groups. It's wrong. It's wrong. We are the voters. We are the voters. And we have become foreign nationals in our country. This is our country. We have nowhere to go. That's why we have to, if we have to die, we have to be killed in our own country. That's why we are not going to be threatened. But we are going to force the government to take us seriously as a country. We are going to force the president to listen to the South African citizens, to listen to his bosses. Ithina abantu abamenze wangena laphana wakwazi ukuvotela wakwazi kwakuhulumeni, and is not prepared to listen to us. Sekwanele manje.